Wefoni hlangana khona nefoni yakho, foni uzoyithola wena msunu wena, nakho uzodlala uqweqwe. Yazini mfethu, uma ukuthi kanjani mfethu, ufuna kuchitha igazi, angcono uchithe igazi. Asisabe imfana ecamengile njengami and angingidlale wena msunu. Ngiyayizwa lento okhuluma ngamadoda sonke, ndoda alibhubhi malibhubhi. Hey, ungangifaki nje ebugebengeni benu. Angihlangene mina naleyo nto. Eyi, bafo sengivele ngaduka ngena kwelinye ikamba. Eyi, kamba hawu, ivela le ndoda. Hayi, hlala lapho mthango. Ngithi ngibuyisa le ndoda ngingenisa le ndoda. Hamba kahle ba. Hayi, uright. Hayi, kuba lapha phezulu kudala. Yeah. Eh, ucime lento. Useyikhaya. Eh? Useyikhaya. Manje unalo ukuthi Hayi, insimbi khona. Iphi lesibhamu lesi? Awusibizwe. Hawu, oh, hayi, nazi, hayibo. Umuntu wazabulawa abani? Hayi, no, 49 44 mfethu. No, ezingekhona ngale khaya. Manje ucabanga ukuthi Hayi, no, kufanele manje nale manje sikhale khona. Hayi, Anginayo.